Sometimes nokuthi uma senza into sifile ukuthi maybe ayikho into eyenzakalayo, sibe sesiyastop. Uyenza into one week, ufila ngani ayikho into oyenzayo, ubuse usiyastop. That's a problem. Singalibali uye laphana kuma comment comment usho umbono wakho, sexoxisana, silindeni silungisa isizwe. Mavimba vimbela abavimbeli bethi bamvimbela kade abavimbela dindini full time nani stop dindini asiphatheni kanjalo bafethu. Ah, bathi ngivuka ekuseni ngibala ngale ndoda le. This is a very interesting story. U-Usain Bolt waseJamaica, nazi indoda le inde igijima kakhulu le. Wathi u-Usain Bolt utraine for more than 3 years, etrain ukugijima, train evuka ekuseni train. So usitshela ukuthi he never stopped for all those years, 3 years to 4 years, etrainer, utrainela ukuthi ekwazi ukuyangena enkundleni yokugijima. Akazange wastop. Every day behamba isiya-trainer to keep umzimba wakhe ufit, because aba-trainer abazi ma ungatrain, utrain utrain into maybe 3 weeks ubhizi uyatrainer, then ume another week, uyabuyela futhi emuva. So kumele uqale futhi like so crank ukuthi ubuyele back. But uWilson has been training, so guess what, ukwazile ukuwina 9 gold medals in 3 Olympics, kuma games zonke angenele, kunkundla zonke azingenelele, kwazi ukuwina 9 gold medal, wakwazi ukwenza 119 million US dollars, right? Ugijima isikhathi esingakanani enkundleni? 2 minutes. Umuntu utraine for 4 years ukuthi akwazi ukugijima only 2 minutes, akwazi ukuwina 119 minutes. Kusho ibambe njalo mhlobo wami la ukhona, bambe njalo la ukhona, uyenze lento le. I-exam mayibuya is only short period, 30 minutes, 1 hour, but uye esikole uyafunda for ama days amaningi. Sometimes nokuthi uma senza into sifile ukuthi maybe ayikho into eyenzakalayo, sibe sesiyastop. Uyenza into one week, ufila ngani ayikho into oyenzayo, ubuse usiyastop. That's a problem. Ungastop, ibambe njalo. If umuntu uzotrainer for 4 years ukuthi agijime only 2 minutes, ngaleyo 2 minutes ukwazi ukuthi awine 9 gold medals, ayenze 119 million US dollar, imali omunye umuntu ofe engazange wayibona nokuyibona ngamehlo. So it shows ukuthi ukuphumelela, ukunqoba, it's a process. Akusiyo bet bafethu uzofaka in ama numbers qum suna nayi isebenzi. It's a process. You have to train yourself, you have to go and go, you have to, kumele ibambelele, umqondo wakho utshintshe, ube nama habit amatsha. Libambe njalo bafethu. Mayekho into oyenzayo ungayeki, mali khona iphupho nalo ungaleki bafethu. Bambelele, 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 because the moment uyeka, the moment uzibuyisela emuva. Ma uyenza uyenza ume, uyabuyela emuva, masuqala futhi uqalela emuva, uyalapha. So uyibambe njalo, it's a process. Phumela, it's a process. If ufuna ukuthi uzoyiphatha la indlondlo, ozomele ube kwazi ukuzidiscipline, but ukuthi ukwazi ukunqoba, you have to be disciplined each and every day. Asibongeni lapho kuma comments, ixoxisana. Siyabonga, danko.